Ukuthi ingane isimanzi lapha ngaphambili, isiyichamele, ubulili sebehlukanisile, ingane yomfana, ibonga inkosi. In the Bankulu. Nabantwana benkosi, bengisika kwelijukayo nje, kodwa ikakhulu kakhulu besiphakamisa ubukhulu bukaNdonga osephakathi kwethu. Inkosi ibusiseni, kuzwile, amen. Shwele baba, shwele wenkosi, awungifikeleke. Shwele baba, shwele nkosi, awungifikeleke mina baba. Imahlangula, Ngiyalukhetha unyazi lwezulu, amen. Ngiyanibingelela amaNazaretha asekuvukeni namaNazaretha onke onyazi lwezulu aqhamuka izinkalo ngezinkalo, amen. NgingwakwaShabanga isibongo, nami ngizinze lapha eBreit, lapha sihamba khona nenkonzo yonyazi lwezulu. Ngikhaya kusophongolo, ngubhuti lo qeda kuhlala phansi. Ngiyabonga nami ukumenywa namhlanje enkonzweni yentsha enhle kangaka. Sengithi nami ake ngisike ngijikayo, insizwa, ningixolele. Baba umshumayeli uthe mayeyaba wathi insizwa ziyoba isithupha namakhosazana ayoba isithupha. Ngiboneke amakhosazana angathi anovalo, kugcine kusukume nje amathathu. Yikho ngithi ayi, awuthi nami ke ngintshontshe khona lapha. Ayibonga inkosi. Ubaba uNdonga ohlezi phambi kwethu, siyambonga uNkulunkulu ngokusigcinela yena. Ade ngitshela ubhuti siza ngapha, engitshela athi, "Mfowethu, lokhu ngilayela ubaba uMkhwanazi uyeza." Ngithi, "Kodwa mfowethu, angazi ukuthi uShembe wasibona ngani singabantwana bentsha, ngoba ubaba ophambi kwethu kulomkhakha wentsha akadinwa yithi. Noma ungambiza ngaliphi isayidi lezo, uzomthola, uzofika." Iyodwa inkonzo ngoyonyazi lwezulu, ayibonga inkosi, amen. Ikhona into engiyifundayo uma ngiyaye ngithamele lapha ekhona ngaso sonke isikhathi. Baba umshumayeli, angishumayeli ngaye, uyaye ngaso sonke isikhathi aveze ukuphatha kahle abantu uma sisekukholweni. Njalo asikhumbuze njengoba sikhulu ukuthi, "Bafana bami, nibophatha kahle abantu. Uma niguqile nikhuluma, nikhumbule ukuthi kwesinye isikhathi kunomuntu othe, 'Ah, ake ngihambe namhla ke ngiyobona lento yakwaShemba lo abathi lapha phansi kwesihlahla.'" Sikokuphelele ola, ngiyafisa azi ukuthi sikokuphelele sibasonyazi nayi bonkosi, amen. Kuningi esingakusho ngenkosi inyanga yezulu. Saba nenhlanhla sazala izintombi ezayihamba zihamba nenkosi inyanga yezulu, zazikusho konke eyayikwenza inkosi yamaNazaretha. Sikuzwa kuyo kuzintombi, obaba nomama besixoxela bethi, "Bantu abami, eyilo yamuntu kwangomunye umuntu." Kuningi ophongolo singakhuluma lishone ngendaba yenkosi inyanga yezulu. Yayidlula njalo njengoba umfowethu ebekusebekisa ethi u-anti oza olamana nobaba uthi ethola ingane yomfana uthi ingahlukanisi usedlulile kuye angizubuyele emva. Inkosi inyanga yezulu yayidlula ku-N2 iphuma la ngasikothe yayingakabi bikho yavela ngenkosi inyanga yezulu. Ithi mayiqhamuka kunendawo ephezulu esegodlwayo uthi mayehla bathi ithi ndlangisa ithi mana ithi ungabusadlula kuleya ndawo ithi kunomsebenzi okufanele ngiwuqede lapha bathi iyabonakala iphuma eceleni imoto yayima yathi bayima inkosi yayisiphuma ithatha isambula sayo isivula isiwela umgwaqo iqonda indawo nje isiganga isibheka ngapha ibheka ngapha ithi iphi amaNazaretha ale ndawo amaNazaretha aphi. Ithi kunomsebenzi efuna ngihambe sengiwuqedile ngibheke eSwazini eyihamba nobaba umfundisi uHlophe umfundisi omdala waseSwazini kunomfundisi uMsibi basoPhongolo babekhona ngagijima insizwa ngathi sikhona baba. Yathi ngilandeleni insizwa ngithe ngingakaweli lo mfula uPhongolo iphuma la ngasikothe yakhiwe ngaphe komfula uMzinsango ithi ngithe mangishona phansi kwase kufika izwi kimi lathi angishiye ithempeli kule ndawo yathi igama lalo kuyoba semseni. Ithi ngilandeleni ithi buthana amatshe iyahamba inkosi ivala isambulela iyagcoba ithi gqa ithi gqa ithi beka itshe lapha ithi gqa ithi beka elinye la ithi gqa ithi beka elinye ide isiqhubeka ihlabelela ihamba njalo ihamba njalo izungeza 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 laphuma ithempeli lasephumalanga laphuma kanjalo. Ithi sengiyahamba sengibheke eSwazini lapha selozayini uqeda umsebenzi wenkosi ithi seniyokwenza njalo igama laleli thempela kusemseni sengiyahamba nosayini senipenda laphuma kanjalo lasala lipenda iy'nsizwa laphuma ithempela kwasontwa yahamba inkosi yafaka umhlangano eSwazini yabuya ithi mayibuya Ithi ngibizela amaNazaretha ithi ngithe sengibuya kwathiwa leli gama angilishintshe. Ukusuka namhlanje akusesikho emseni lapha sekuselanga phuma sikothe. Yanikelisa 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 inkosi efike iphumule khona lapho ebesibiza obaba umfundisi uNtshangase nogogo umkhokheli omdala kwaNtshangase umagogo ibesibabiza ithi wozani oselina ithi hlalani lapha nina yini enizotshela ukuthi babungekho oPhongolo ebuNazaretha babumncane kakhulu. Singumsebenzi wenkosi yenyanga yesu uyayibonga inkosi. Amen. Ngizawukhaphuzela insizwa angizokuthatha kade bengitshontsha. Uthi umkhokheli ngelinye ilanga sishadisa insizwa yakhe kuyisabatha ke kujwayelekile ukuthi uma kuma ngabe insizwa ungangathi nje lo mfana ungangami nje ngoba mina vele ngikhule naye ngafunda naye. Uma sesisuka sesiyofaka inkonzo khona ekhaya ntambama nje kalala nathi sesifika siyathandaza siyathandaza sinxuswa yena uShembe sithi inkosi yasekuphakameni siyacela uze ube nathi nansi insizwa yakhe iyagana seguqa umama wakho umama wakhe ngumkhokheli uma isesiqedile ukuthandaza useyaguqa umama uthi wayengane bantu abami ake nginitshele nansi indaba. Lo mntwana enimbona lapha oganwayo namhlanje zomsingatha ngaba ngekho ngaba nginamntwana uthi ungumsebenzi wenkosi inyanga yezulu ake nginilandise. Uthi isikhathini esemva se-1988 uthi yayihamba khona lapha idlula khona lapha ibheke eSwazini ihamba ithi sengiganile ngigane kwandla ngamandla angibatholi abantwana babafana. Uthi ngiyinkosazana mina ngilandele kancane nje uthi ngase ngiyitholele ubaba kwandla ngamandla akakhona ngase ngigana uthi ubaba wayesethi qhubeka nenkolo yakho ngoba wena uyayithanda uthi ngalandela uthi iyangihlupha lento emoyeni wami yokuthi angibathole abantwana abafana emzini okwandla ngamandla uthi kwathi ngelinye ilanga inkosi izodlula isuke eSwazini uthi ngase ngithi kubaba baba kodwa iyeza inkosi yamaNazaretha yini singake sitotobe nawe besikho. Uthi ngiyayazi likhulu le ndoda engiyiganile. Uthi kodwa ngalelo langa yayisivuma nje. Yathi asambe nkosikazi akunankinga. Sikhuluma ngenkosi inyanga yezulu. Kuningi kakhulu esingakusho abantwana basezulwini. Zimnandi indaba zobuNazaretha. Uthi. Kwashoba ikhothema labathi senkumbulweni lapho yayibuthise khona isilwane sasezulwini, umthetho omilisa umdala eminye imilisa emisha. Uthi yayifica ihleli, uthi wayeza ubaba ngokuthi ubaba ngazi ukuthi kwenziwani, uthi wayesethala buqamama lapha, uthi ngase ngilandela mina ngilandela ulayini, uthi kwakuhlabelela yona inkosi inyanga yezulu, ithi zingavukeli, ithi zingavukeli ubuNazaretha, ithi mazingavukeli ubuNazaretha, inikelisa bedlula abantu, ikhipha isibusiso, iqhubeke ihlabelele, uthi ngaze ngafika. Uthi ngathi mangifika, uthi ya mama kwenze njani? Uthi ngathi inkosi yasekuphakameni angibathola abantwana abafana mkanini, ngizocela Shembe ungiphe abantwana. Uthi athi ngoba uhamba nobaba, uphi ubaba? Uthi ngathi ukhona, wathi mbize. Wayesembiza, wayesesondela. Uthi mayefika uNdlangamandla eguqa khona lapho eduze kwakhona, uthi wathi Ndlangamandla ufuna abantwana? Uthi wathi baba ngifuna abantwana. Uthi wathi khipha imali. Uthi sasaphatha ozuka abantu, ngikhuluma indaba yenkosi inyanga yezulu. Uthi sasaphatha ozuka nosheleni namashumi, uthi ngayikhipha nami ngayibeka. Uthi wathi ithathe yakho mama, ungayikhiphi wena, ngifuna uDlangamandla akhiphe imali, Dlangamandla akhiphe imali. Uthi ayisihlabelele yathi zingabuvuke ezinga onezingabuvu zingabuvuke zingabuvuke. Uthi wahamba ulayini, uthi adideke ukuthi kwenzenjani, iyanikelisa inkosi yasekuphakameni, ayisasinakile thina, uthi iyanikelisa, inekelisa abanye, uthi iphenduke, useyibekile ubaba le mali ayibekile anikela ngayo, uthi iphenduke ithi hawu Dlangamandla kanti uyadlala, bakhipha imali Dlangamandla, kanti ufuna abantwana. Uthi akhu aphuthaze nemali otika, akukho lutho, akhiphe yokugcina ebhantshini, uthi qhubeke inikelise, uthi inikelise, uthi umama mayekhuluma uthi bantu abami ngayibona mina yami ingane ikhandwa, uthi inkosi inesineke nathi ingajahe ndawo, uthi ngayibona ikhandwa lento, uthi ngayibona ngiyithola lengane, uthi ngathula, uthi ekhuluma nomyeni wami baze baqeda, uthi wathi gcinile isihleka. Ngathi ngiyateketisa njengamanje, kodwa umntwana siyomthola, umntwana uyomthola, uyoba munye, ngoba unkosikazi wakho njengamanje ubengenayo umntwana umfana esinyeni sakhe. Uthi wasamukela isibusiso ubaba, wasukuma wahamba, bahamba babusisa amanzi, babusisa uvaselina, bahamba baye ekhaya. Uthi baqhubeka badla, uthi ngayi kwahamba insuku, umama uthi hawu kwangeza ukuthi hayi angathi angisengedwa. Uthi aqhubeka iy'nsuku engayekho-ke lento yenu yokubona ingane isengaphakathi, ingane yayibatshazwa kuqala, kuthiwa hawu umfana. Uthi zafika iy'nsuku, uthi uma ngithi ngiyafika, uthi ngayishaya phansi insizwa, uthi iyona eganwe namhlanje. Inkosi ibusise nikuzwile. Osubabiza abanye. In the Bankilu.